Sekukaningi ngithola ukuthi abantu abaphilayo njengamanje baphila kahle kahle impilo abangayiqondisisi kahle ukuthi ihlangahlangene njena yenziwa yini. Umuntu ayibheke yena njengamanje njengomuntu okufuneke ehambe eyobona umuntu obonayo, ukuhlola inkinga yakho ukuthi kahle kahle yini engawuthola umsebenzi, yini elikhuleka ethandaza kungatholakali inzuzo, kungenamvuzo. Akwazi ukuthi ecinge umkhwenyana noma ecinge umakoti, kodwa kuhlezi kuchitheka noma kuhlezi kunqamuka kungayindawo. Kuningi njengamanje sidibana nakho empilweni, kodwa sibe singaqondisisi ukuthi kahle kahle kwenziwa yini. Nababonayo bajike eceleni kwenkinga mhlawumbe ekhona. Ngifisa ukuthi-ke namhlanje ngikunikeze isithombe kanye nenhlanzeko noma izinhlanzeko ozokwazi ukuthi noma ngabe udibana nayiphi inhlobo yenkinga ubuyele back kule nhlanzeko noma kulezi inhlanzeko uzame zona before uyodlala iy'nyanga nezangoma ezizolokhu zikulahlisa iy'lwane zikwenzisa iy'nkukhu ezimnyama emfuleni njalo njalo namakhandlela akhona. Abanye belokhu bekuyisa emfuleni bethi uyokhuphula isithunywa noma bekuyisa ehlane entabeni njalo njalo kuthiwe uyokhuphula isithunywa. Kuningi ekufanele manje ukuqoqele ngakuwe eduzane ukwazi ukuthi kube at your fingertips, kube into esezandleni zakho ukuthi uyisukumele wena uyenze noma ungakayiqondisisi kahle inkinga, ngoba umuntu obonayo uzogcina umuntu obonayo mayejika eceleni eyibona eduze lento ayikha phezulu uzofuna le mali-ke manje ye-treatment ukuthi woza kuye uzokulungisela, kanti yena uzokulungisela nje u-1-2 awufunde mhlampe ekugobela wakhe noma awufunde ngendlela ongesiyona lento ezoqeda le nkinga yakho. Ngoba njengamanje abantu abahlolayo abasafuni ukujula bebuyele emuva beyobheka emuva kwabadala kwabalele ukuthi ikuphi la abalele abaphazamisana khona noma abaphazamiseka khona noma ababulalana khona noma abenzana izinto ezimnyama khona. Kanti yizo lezo zinto-ke ey'hamba nabalele ey'dala ukuthi wena eyakho impilo ijame, njengoba kuye kushiwo-ke kuthiwe izono zalabo bakudala ziyobuyela esizukulwaneni sesithathu noma sesine. Lezo zinto zibe seba yizinto eseziphilisa wena kabuhlungu empilweni yakho, uba sathe ubuka la nala awuyiboni into oyenzayo kuyinto engase mhlampe idale lezi y'nkinga, kodwa manje sekukude le emuva ukuthi uboniswe ukuthi kwakwenze njani. Le nhlanzeko yokuqala-ke engizonikeza yona, inhlanzeko yokugeza abalele, kusho ukuthi izidalwa zakho laba abakuwe egazini, umndeni wakho kahle kahle kusukela umndeni wakho nje ubaba nomama kuya kokhokho bakho uye emuva futhi emakhosini akini njalo njalo. Labo bantu impilo ababeyiphila iyona mpilo wena ozoyiphila uma ngabe kwakuyimpilo eyicindezela noma eyayikhwabanisiwe noma eyayiqalekisiwe. Lezi zinto esithi thina imkhokha noma esithi ama-generational curses, yilezo zinto ey'fike zizojama njenge-traffic jam empilweni yakho, ngoba manje sey'funa wena ngazi ukuthi uma ufuna le mpilo oyifunayo engazi ukuthi ungayiqoqela zonke ndawonye esibayeni uy'chele zonke ngenyongo zihlakazeke lezo zinto, nabanikazi bazo bakhululeke bahambe baye phambili. Le nhlanzeko-ke ezoqoqa zonke-ke lezi zinto lezi, inhlanzeko engiyibiza nge-master cleanse, iyokuklenza abantu abangasekho ngoba baney'nkinga ey'hlukahlukene. Abaningi babo babe ney'thembu, kulezo y'thembu lezo abesifazane babebulalana bodwa, kulezo y'thembu lezo amadoda ekhonka abafazi ukuthi bangaduki bangabalekeli kweminye imizi kwamanye amadoda njalo njalo. Kunezizwe ezay'setshenziswa kuleyo mithi leyo.
Kunabanye ababesebenza amathuna begwamanda idlozi lasekhaya ukuthi lisebenzele bona ngandlela thile. Kunabanye ababezinyanga ababefuna ukuthi basebenzise idlozi noma abalele bala ekhaya ukuthi basebenzele bona babathume benze. Kunabanye abaphendula amadlozi asekhaya ukuthi asebenzele bona noma bawathume ukuthi abaphindiselele ku-revenge komunye nomunye njalo njalo ukuphindisela. Kunabanye ababulalana bodwa amacala abo bangagwetshwa noma kwaba nokuphindisela okuthile kusetshenzwe isidumbu somuntu obulewe ukuthi ayiphindiselele. Kunabanye abenza amacala maqede bawavala lawo macala ngemithi nezizwe ukuthi lo muntu ofuna ukuthi manje abagwebe ecaleni athule angakhuluma angenzi lutho njalo njalo. Kuningi okumbondeleke ndawonye esimweni somuzi owodwa noma seyimpilo-ke zesizukulwane esisuka kulowo muzi onjalo. Uma ngabe-ke ukhona uphila wena, yazi ukuthi zonke lezi zinto ziyizinto ey'khona, umndeni nomndeni nomndeni, isizukulwane nesizukulwane nesizukulwane. Uthole ukuthi manje kukhona la abangakwazi ukuthola abantwana, khona abangakwazi ukuthi umuzi uhlangane bakhe umuzi bagane noma baganwe. Kukhona abanye abaphunyukelwa izingane abazi ukuthi kwenzekani. Khona abanye abaqhunyiswa izingozi zey'moto. Khona abanye abalahlwa emsebenzini batshingwe ngaphandle kwey'zathu. Khona aba-in and out kuma-relationships abazi ukuthi kwenziwa yini. Nansi-ke le nhlanzeko engifuna ukuthi uma uyikhuluma le nhlanzeko usho ukuthi uqashula zonke iy'nhlobo zamaketango, uqashula zonke iy'nhlobo zey'khonkwane, uqashula zonke iy'nhlobo zamadliso, uqashula zonke iy'nhlobo zenhlabathi zamathuna ezasetshenzwayo, uqashula zonke izinhlobo zey'thunzi nezinyama ezisebenza phezu kwedlozi lesizwe sakini lomndeni wakini. Lento-ke oyikhulumayo uzobe uyikhuluma phezu kwamaqanda awu-316. U-316 awamaningi lawo maqanda uma ucabanga ukuthi iy'mbuzi ney'nkukhu ney'nkomo oyobe uyayichitha lezo nyongo ziyobe zingakanani uma ngabe udila nomndeni wonke nesizwe sonke ney'zukulwane zonke esezidlule kulento noma esey'phile zilandelwa yilezi zinto. Kusho ukuthi-ke wena uzohlanganisa lo 316 wamaqanda bese uhlanganisa amakhandlela azoba u9 amnyama, azoba u5 abomvu, azoba u2 ablue, bese ba u2 futhi ayellow. So u9 black, 5 red, 2 blue, 2 yellow. La makhandlela-ke wona uzogcina ngawo, ozoqala ngakho yilama qanda awu-316 uwaqoqe wonke ndawonye, ukhipha amaphepha asesitolo kube nje iwona wodwa noma sebhakedeni noma sendishini esitsheni leso. Uma usuwahlanganisile usuzokhuluma phezu kwawo. Uma ukhuluma phezu kwawo uzobe u-adressa wena, uzosho uthi uzocela phambi kwenkantolo yabantu abadala, inkantolo yezulu nomhlaba. Uzocela ukuthi zonke izizukulwane eziphila phansi kwemkhokha yabadala mazikhululwe kuyo yonke imkhokha nemkhwabaniso, nazo zonke izikweletu, nazo zonke izithunzi zokufa, nazo zonke izingozi. Kukhululwe abangasekho asebalala kuwo wonke amacala nezikweletu nemikhwabaniso nemikhokha. Bahlambuluke bonke
banyukele ekukhanyeni abangasekho, abaphilayo bakhululwe kukho konke okwakubophe abalele bomndeni nesizwe sakini nasekhaya komame. Uqoqe konke-ke kanjalo uma usuqeda ukukhuluma bese usuwasho ubulala-ke wonke-ke lo 316 wamaqanda uwashayela esitsheni esisodwa, ingabe kusebhavini, ingabe kusendishini, ingabe kusebhakedeni. Wahlanganise aba amanzi ayiyelo, bese ukha okungangenkomishi ukubeka eceleni, ukhe futhi okungangenkomishi. Uzokupheka-ke lokho nidle nina eniwumndeni owodwa nibaningana, ukhe-ke okungaphezulu kwenkomishi okuzolingana ukuthi nidle nonke. Maqede ukubeke-ke lokhu okuluhlaza okukhile ngenkomishi uzokubeka, ukubeka emsamo. Uma ungenawo umsamo ukubeka nje kuleyo room, kuleyo ndlu lapho okhona, noma usemqashweni, noma usekhaya, noma ukuphi. Le ngxenye eningi-ke esalayo nonke nina enobe nisebenzisa, wena ney'ngane zakho, wena nodadewenu nabafowenu, noma ngabe uwedwa, uzobe usubhixa lawa aseleka amaningi emzimbeni wakho wonke. Uwabhixe emzimbeni wonke, bese uma uthanda uzokudedela kome nje, mhlampe ungaze ulale nakho komele emzimbeni. Leso sikhathi-ke ozobe uhlezi nakho komile akunankinga, noma i-hour, noma u-20 minutes, noma overnight kukuwena. Uzobe-ke usurinsa-ke ngamanzi, usuhlambulula ngamanzi. Lesikhathi usabhixa lawa amaqanda amanzi-ke, usabhixa emzimbeni, uyaqhubeka nokukhuluma ukuthi uyazikhulula zonke iy'kweletu zabalele, yonke imikhwabaniso, yonke imikhokha, bonke iy'thunzi zabafileyo, zonke iy'ngozi ey'khona uyayikhulula, uyayihlambulula bonke abalele abanyukele ekukhanyeni. Uyobe-ke usuqedile-ke uma usurinsile ngamanzi, wahlambulula ngamanzi, noma ayashisa noma ayabanda akunankinga. Amaqanda noma ngabe uwapheka ngamanzi noma uwapheka ngamafutha akunankinga, usawoti uyawufaka awufaki kukuwena lokho, so long as uma ngabe khona ingxenye oyidlayo. Nawe uphila nabo-ke, uma ngabe nabo befuna ukudla lapho bangadla, kulungile. Masugezile wadla, wabeka-ke lokho okubeka eceleni, usuzobe usukhuluma phezu kwamakhandlela, ukhuluma lezo zinto futhi okade uyikhuluma kula maqanda. Ukhulume phezu kwamakhandlela, uwabambile wonke ezandleni zakho, bese uyawamisa, bese uyawakhanyisa. Uwakhanyisela ukuthi-ke awuseze uphinde uwathinte, uzowayeka nje aze ayiphelele wona, akhanye aze aphele. Uma-ke sekhanya esephelile, uzobe usulinda mhlampe usuku, ulale le nkomishi lokhu ikhona. Mayesephilile amaqanda-ke, amakhandlela uzobe usuthatha-ke la maqanda abekade ehlezi overnight, usuzowachitha-ke wona. Uwachitha emfuleni, noma uwachitha endlini ngaphandle, noma edrainini, esinkini, njalo, akunankinga. Amagobolondo awo amaqanda uyawalahla la ulahla khona udoti nje owokudla, noma ise-dustbin, noma isehlane, noma isemfuleni, lapho owalahla khona, noma uyawagqiba, akunankinga. Lana-ke manje sengizofuna ukuthi first of all wenza sure ukuthi uyasubscribe, ngoba angizukugcina ngale lokhuzana kuphela. Ukusubscribe-ke akubizi imali, kusho ukuthi nje wena usuyimemba yala ekhaya. Uma ngabe mina ngiphosta, wena uzobe usukwazi ukuthi uthole inothisi yalezo zinto engizobe ngiyiphosta. Akubizi imali, akukhosti imali kuwena. Uma ngabe futhi usungasanasidingo sokuthi uthole amanothisi, uya-unsubscribe nje, uyabhoncuka lapho, kuphele kanjalo. Thokoza makhosi, nginifisela impilo ehlangene, hhayi ehlangahlangene, ecacile,
eyaziyo ukuthi ulana nje kufuneke uphefumule umoya ophilisayo, nophila nabo baphilelane nawe. Thokoza, makhosi.